Thokozani bogogo nomkhulu sekala sendoda lesigogo Bathini Mbatha. Umavula emzini yamadoda. Namhlanje sikhuluma ngamandla esigubhu, ngamandla okusebenzisa isigubhu. Kodwa umbuzo noma indaba ithi gogo senguzamile konke. Salukazi sendoda ngihambile ngibuya koMozambique ngibuya kuphi ngizama udaba lwesigubhu. Elaba engihamba nabo zibasebenzele mina angisazi. Gogo ngiyilandile igubhu. Angisazi kufanele ngenze njani. Gogo ikhona yini lento okuthiwa isigubhu? Isigubhu siyasebenza yini na? We'll be looking at that ingane zakwethu maduzane. Senguphendule umbuzo loyo. Ngiyandlalela nje manje ukuthi sisazokhuluma ngane zakwethu ukuthi isigubhu siyini. Yini isigubhu? Why kuthiwa isigubhu? Kwenzakalani ngo-issue yesigubhu? We are not going to discuss ukuthi isigubhu sithawa ngani in ayifuni wena leyo. Izimfihlo zasemakhosini lezo, but sizokhuluma in general ukuthi isigubhu sikusiza ngani. Salukazi sendoda uGogo Bathini Mbatha umavula emzini yamadoda. Watch out for i-series ethi amandla esigubhu. Siyini isigubhu? Stay tuned. Thokozani bogogo nomkhulu. 0828334063 0828334063 Bathini Mbatha.co.za Bathini Mbatha.co.za. Thokozani.